Ngiphinde futhi ngibuye ngizocacisa olunye udaba lo. Ngithi mina ekhaya uma ngabe lakhile kunomehluko phakathi kwendlu yangenhla noma nesigodlo. Izinto eziwu-2 lezo ey'ngeke zafana. Noma ngabe kuthiwa uyathanda awuthandi ngoba isigodlo sifike ngoba nakho sekukhona lo muntu osebenza ngabantu la ekhaya. Okusho ukuthi kwase kuba nesigodlo okuyindlu yakhe ehlala izinto zakhe zokusebenza, kubalwa imithi, konke ongase ukucabanga. Nokuyila lapha afike khona axhumana nalowo muntu lo kuyena owamnikeza lo msebenzi, akhuleke azabize ngisho abakwagogo nabakwabani, abize ngisho nesalukazi sala ezizala uyise wakhe noma unina wakhe okungugogo wakhe. Uma ngabe kuwukuthi mhlasimpe esinye isalukazi asale sinamandla empilweni yakhe ukhokho wakhe uyasibiza futhi nayo. Shuthi lapho ikuphi-ke ilapho kuthiwa khona-ke ilendlu le nesigodlo. La ngizokhuluma ngendlu yangenhla, indlu abantu abadala esikhule nje sonke emakhaya ikhona kuyona ephethe umsamo, ephethe yonke into yala ekhaya ongase uyicabange eyimfihlo la ekhaya noma ukuphila kwala ekhaya. Ngingasho ukuthi eyimfihlo, ngithi ukuphila la ekhaya. Leyo ndlu leyo eyangenhla ine-position eyodwa noma inendawo eyodwa yokuhlala la yenziwa khona. Yenziwa phezulu, uma ungena esangweni isuke ingenhla lapha phezulu. Iyona ethi uma ngabe indlu umuzi uma ngabe ubeka noma uma kube yiyona ecacisayo ukuthi lo muzi uzomubheki ngaphi. Indlu-ke yangenhla-ke leyo okusuke ngeyabantu abadala. Ngizokwenza le nkulumo ngoba noma lo mbukiso ubhanyabhanya ngoba abantu abaningi bavele bethatha indlu yabantu abadala beyifaka esangweni kuthiwa indlu yangenhla. Cha, isigodlo ungasibeka noma ngayiphi ngeyakho indlela uma kuyisigodlo ngoba vele into enifice la ekhaya nivele niqhubeka nokuphila, nivele nishisa impepho, nivele nihlaba, nivele nibugaya utshwala. So-ke indlu yabantu abadala ayifani nesigodlo. Ngiyazi khona ungayizwa le nkulumo. Futhi akakwazi umuntu ukwakha iy'bongo eyimbili noma imisamo ewu-2 kuthiwa hayi lo awakhile umsamo ongala eceleni wakonalume bakhe yena abamnikeza amandla ngoba esebenza ngabantu nje. Ngapha kule omsamo ngapha ikubo noma isemzini wakhe noma mhlawumbe kuthiwa ikubo. Into enjalo kayikho. Imisamo ewu-2 ayibuyise ekhaya elilodwa. Ngaphandle-ke uma ngabe kuwukuthi kuzoba nogogo osebenza kuleyo ngane noma osebenza kulowo muntu ofisa ukuthi kube khona ukuthi kwenziwe ukushicilela ukuthi kwenziwe indlela yokulandwa kwakhe laphana, kube khona okuphumayo ukuthi siyamcela ukuthi azoba khona kwenye indlu ezobe yakhiwe le kuthiwa isigodlo, hhayi yangenhla. Lapha azokwazi khona ukuthi abizwe asheshe asabele ngoba uma ngabe sefakiwe leli khaya kwamukelwana kahle, kwavunyelwana, wazoganiswa la ekhaya ngoba yonke into iyaganiswa phela. Zikhona ukuthi kuzoganiswa ugogo othile owukuthi okuthiwa uyena ophethe inhlanhla yaleyo ngane esebenza ngabantu. Nawe uyaganiswa lokho kucelwe, hhayi kodwa ukuthi uzongena endlini yangenhla. Cha, kuba nendlu ngoba ngisho ukuthi ingeyesigodlo, hhayi ukuthi uzongena endlini yangenhla. Endlini yangenhla kusuke kusekhona-ke abantu bakulelo khaya okulokhu kwakhula iy'ngane kusukela zile ziyincane zingakathathi ngisho inkolo, zingakathathi lutho, zikhule kuvele kukhona lo ndlu yangenhla. Kwakhula iy'ngane zabafana zahamba zaya eThekwini zaya eMagoli, uma yibuya no-plastics babeka endlini yangenhla. Ngisho seyihamba maqala ngifike ekhaya uplastic babeka endlini yangenhla, ngisho seyihamba lezo y'ngane seyisuka sekuthiwa ziyahamba. O-plastics ngalesikhwama iphinde sibeke kuphi endlini yangenhla noma kuthiwa isashisanga impepho siphumele endlini yangenhla engekho esangweni, engekho ngaphandle, elapha phezulu esenta. Uma ngabe nje esangweni uqondene ngqo nesibaya indlu yangenhla, indlu yangenhla-ke abadala leyo. Kodwa isigodlo ungasibeka mhlawumbe emva kwezindlu futhi ungasibeka esangweni ezansi lapha, akunankinga. Bethi uma bengena abantu bezocinga bengene esangweni, mhlawumbe uthi ingane iyathatha banikeze ihlalo khona lapha esangweni. Isigodlo leso salowo muntu osebenzisa uma kukhona into afuna ukuyikhuluma. Kodwa indlu yangenhla abantu abadala, indlu yabantu abadala nje esetshenziswa wonke umuntu kuleli khaya. Ayikwazi uba ngaphandle emdangwini
ayikwazi ukuba sesangweni futhi abantu abadala bakwazi ukushisela impepho ekamerweni yakhe indlu abantu abadala iyobodwa abazohlala khona abazwana nokungcola kusho ngoba ungathi ikamera uyacala ukuthi awulenzi lutho kodwa ngoba kule ndlu enkulu kubuye kwenziwe into engalungile thola indawo la kuzokwazi khona ukuthi kubekwe kahle indlu yabantu abadala abazokwazi ukuthi behlale kahle bodwa separate. Isigodlo nendlu yabantu abadala zihlukene izindlu lezo ayifani, izinto eziwu-2 engafani. Ngiyabonga ngethuba.